Uyabona, umuntu wesilisa uyaba uNkulunkulu kumuntu wesifazane wakhe. Umuntu wesifazane uyaba ingilosi enkulu endodeni yakhe. Umuntu wesifazane bengabe ethandaza ecela kuNkulunkulu, umuntu wokuqala okumele akusolvele into oyicelayo indoda yakho. Umuntu wesilisa mayethandaza ecela uNkulunkulu, umuntu okumele akuthandazele, akukhulekele, abophe ibhande, akufisele okuhle unkosikazi wakho. Ngokomthetho bengisho emakhaya, mangabe indoda ishisa impepho, kufanele omama bahlale lapha phansi kwendlu, babe moya munye ngenhliziyo, bafise ukuthi lento ecelwa emsamo, idalwa zalekhaya nedalwa zomakoti nedalwa zomama abafika nazo bezogana, aziyenze yenzeke leyonto. Ingakho impepho mawuzoyishisa endlini yokushisela impepho, uze ungamfaki umuntu ongamthembi, uze ungamfaki umuntu ophambana nawe la uzokhuluma khona nezidalwa, ngoba uzothucela wena, yena ngenhliziyo abe e-against lento ecelayo, kanti nisendlini engcwele. Lokho kukodwa kusho ukuthi nizoba nezingqinamba kulezi zinto enizifunayo. Noma usekamelweni, khonto engangayifundisa la, ngathi isigodlo esidlula zonke izigodlo ikamelo. Ngaze ngenza isibonelo, ngathi why kuyikamelo? Ingoba ikamelo ila ulala khona, ikamelo ila uzothi sewulele kufika abantu bakini bezokhuluma nawe. Indawo ke okwazi ukukhuluma kuyona nabantu bakini isigodlo, and isigodlo bazokuficulela ekamelweni, bakhulume nawe ekamelweni, uze usho uthi ngiphupha uma, ngiphupha ubaba, ngiphupha umkhulu, ngiphupha ugogo, ngoba ufike ekamelweni. Ngokuthi abantu bakini bafikele ekamelweni, isho ukuthini lento? Ungavumi ekamelweni kungene noma ubani noma ikanjani, ngoba indawo ekwazi ukufikela abantu bakini. Ungavumi noma ubani ozokubangisa umsindo bese niyawubanga umsindo ekamelweni, ngoba ukubanga umsindo ekamelweni niba ngendaweni e-wrong esigodlweni, niblocka labantu bakini ekumele bazokhuluma nani impumelelo, bazovele bangakhulumi nani, bazovele bangakhulumi nani. Once abantu bakini baqala bangakhuluma nawe, isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi kunemimoya elwayo esebayiblockile. Sekuzokwenzakalani kuwena? Sewuzophupha amaphupha amambi, sewuzogcindezeleka, awusezoba nayo i-direction, sewuzoba nezinkinga, ngoba izidalwa zakho seziblockekile, azisakwazi ukungena, ngoba indawo engabi nokuthula ikamelo sekuyindawo okuliwela kuyona. Noma zithi ziyasondela, zifica kunempi, zifica umsindo, zifice ife elimnyama. Mangabe kunomsindo ekamelweni, noma ungabambisani kahle, noma mfethu umuntu wakho senixabane naze nadivorce, kodwa lelo kamelo bese liyindawo yomsindo, indawo yempi, kuzokwenzakalani? Uzoba namaphupho amambi, uzozwa izinto ebusuku ngathi khona umuntu ohambayo ozala, uzwe kungqongqoza abantu, uze izigi la, ubone ngathi nangu umuntu uyangena. Yingoba le ndawo ayisekho ngcwele for izidalwa zakho, seyidirty for izilwane ezikuvalayo nezilwanawe. Ayi, ngazi bafethu noma niyangizwa yini lapho nikhona. Bafethu, kwesinye isikhathi amaphutha owenza ngokuthi ushoda ngolwazi agcine ekuvimbela kwinqubeko empilweni. Ngiyacela mfowethu, ungalwi inanoma yini, inanoma ikanjani empilweni. Phokophela ukuya phambili empilweni mfowethu, phokophela ukuphumelela, bese izitha zakho uzishaye uzibhubhise ngesuccess. Ayikho into ekwazi ukubulala umuntu oyisitha njengokuthi akwenze konke ethi uyakuvala kodwa wena bese uyaphumelela bese uyageza unuka kamnandi uma umuntu wesifazane noma ungangaba nayo imali yezinwele ikhanda lakho libe nithi bese unuka kamnandi bese ugqoka uyafaneleka noma izinto zakho zingashibha leyo nto leyo isho ukuthi zizwe zizwe once waqala wazizwa namandla uhamba nawo ayakuzwa once waqala wazizwa nokunqoba futhi kuyakuzwa waqala wazizwa you become positive. Ngiyanithanda bafowethu, nginifisela konke okuhle, ziphelile izinsuku. So besinqoba ngezinga eliphezulu siza straight e44 Rocky Ridge this coming weekend 4 July. Ngibonge nje kubantu esebeqinisekisile babhukhile abantu baverify abantu ku showcase bayeza nihambe kahle ngisho endleleni. Ngizolokhu ngibenza labo live laba ukuqinisekisa ukuthi nami ngilo ngininikeza imfundo ukuze nani nifundise abaseduze kwenu ngempilo nangespirituality. Izitha mfwethu vele noma unganamandla angakanani kumele zivuke ukuze uyinqobe. Ngenkathi uyinqoba izitha kusho ukuthi unawo lamandla. That is why even oMongose Babe-challengeka baze baphonsa iy'nduku ngokomyalelo. Even oJesu Kristu babe izitha kumele zibe khona zizame. Amandla akho anyuka kakhulu ubeke wayinqoba izitha. Ungathi uma ubona isitha bese uyanqoba, I mean bese uyakhala. Wena uma ubona isitha thandazela ukuthi sinqobe ukuze kunyuka amandla. Ziningi indlela zokunqoba, kodwa elula ile yokwehlusa umoya. Bese uyeka iphawu ukuthi kulwele. Ungajahi ukuyilwela wena. Ngoba uma uyilela wena bazokumanipulate ngento oyishilo nangento oyenzile. Kodwa uma uthula amandla yaphakama akulwele. Namba yami 0798130260 nginithanda ukubhubha bafowethu. Nginithanda ukubhubha. Umuntu wesifazane nomuntu wesilisa khona umehluko khona. Kwivideo elandelayo engizoyenza kusasa njengoba kusasa kuzobe kulwesibili, ivideo engizoyenza kusasa ngifuna ukukunikeza lo mehluko womuntu wesilisa nomuntu wesifazane. King Bhaka mhla ka 30 kuzohamba kanjani indaba zokumasha? Khululekani, khululekani. Kule game uyabona mfethu into esuke isilindelwe, into esuke isilindelwe obeka igazi phansi, into abayingozi, into eyenzeka ungalindele. Ngisho ungabona imoto kwi-oncoming traffic, mase uyibonile ukuthi nange la muntu ebhede eyabe isatshene wrong, ngiyasakushayisa. Imoto ezokushayisa ilo ongayibonanga. Uhulumeni akabahloniphe abantu, akabalalele abantu base-South Africa. Uhulumeni angafuni ukulwisana nabantu base-South Africa, efuna ukuprove ipoint ukuthi unamandla, ngoba ngelinye ilanga induku yoshaya uhulumeni iyomshaya engayibonanga iqhamukephi. Le ayibonile vele akho monakalo okuthiwa uzokwenzeka omngakho, kho monakalo, kodwa into uyomshaya uhulumeni iyomshaya engayilindele. Abantu laba izwe labo leli, abantu laba hulumeni izwe labo. And ukhumbule the moment abantu kungazi ukuthi bayacomply behlisa umoya, kodwa inhliziyo zisha ukuthi nakho uhulumeni ngabe uyasupporta, nangu uhulumeni ebukeka ngathi ulwa nathi. Hulumeni ngithi mina abantu laba, ukuthi abantu laba niyazi niyokubona nini abantu laba izwe labo bayalazisa. Niyokubona mangathiwa nithinta uGeneral Mkhwanazi no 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 noDumsani Khumalo, thiwe lawo abantu nithi niyabathinta, ngoba sebebonile abantu ukuthi ikhona iraf edlaliswa uMkhwanazi, ikhona iraf edlaliswa ulo uKhumalo. Uyabona into yoqhamuka lapho ngeke izimemezelo kuyovele duma izulu le menyezelwayo kuthiwe kuzoba nje, kuzoba nje. Hayi, kuthiwa ngiwanduku le sho imoto emgwaqweni mayizokushayisa, hayi kushayisa masubonile loya muntu engimlandela udakiwe. Hayi, imoto ezokushayisa baba uzwa ukuthi ba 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 ngisho emdlalweni. Emdlalweni kudlalwa induku, bayazi abasemakhaya. Ubona selopha uthi yangishaya le nyoni. Bhabhayini.